Lokho noma ngubani okuqalayo uyakuwa ngenxa yakho. Hayi man, ngifuna isiZulu esinye lesi si very deep. Umunye ukhona uphethe isiZulu base bathi ungahambi mama. Ukhona umuntu uphethe isiZulu. Ukhona ukwazi ukufunda isiZulu. Usiphethe. Uzokwazi ukufunda njengalo mama. Okay. Insuku ezazifana nje ukuthi yeke bona funda mama. Bheka uma bebuthana kungaphandle kwami noma ngubani obuthanela wena uyakuwa ngenxa yakho. Mawe qala nikeza uma lo iBhayibheli yakho. Yes. Data yakhe. Bheka uma bebuthana Bebuthana ngaphandle kwami ngaphandle kukaNkulunkulu. noma ngubani obuthanela wena. Whether kusefamilini yakho noma kusemsebenzini noma usesontweni noma ngibobani. Uyakuwa ngenxa yakho. Uyakuwa ngenxa yakho. Uyokuwa ngenxa yakho. Kunabantu ababuthanayo ngisho namhlanje emkhathini ababuthana ngenxa yakho and uNkulunkulu akabanikezanga igunya lokuthi bakwenze lokho, bayowa nokuwa. Ngithi namhlanje ebusuku funda mama. Bheka uma bebuthana ngaphandle kwami noma ngubani obuthanela wena buthanela wena uyakuwa ngenxa yakho. Abayokuwa ngenxa kaNkulunkulu, abayokuwa ngenxa kabani? Ngenxa yakho. Funda verse 17. Asikho isikhali esenzelwe wena esiyakuphumelela, nalo lonke ulimi olukuvukelayo liyakwahlulelwa. Lokhu kuyifa lezinceku zikaJehova nokulunga kwazo okuvela kimi, usho uJehova. Funda verse 17. Asikho isikhali esenzelwe wena esiyakuphumelela. Akunasikhala esenzelwe wena esiyophumelela. Nalo lonke ulimi olukuvukelayo luyakwahlulelwa. Ulimi olukuvukela kuwena namhlanje ebusuku luyakwahlulela. Lokhu kuyifa lezinceku zikaJehova nokulunga kwazo okuvela kimi, usho uJehova. Khona umfundisi ukwesha. Funde futhi mama. Funde mama. Izikhile mama. Okay. Funda uverse 8. Asikho isikhali esenzelwe wena esiyakuphumelela. Lalelani bazalwane namhlanje ebusuku. Niyangizwa bazalwane? Amen. Size la kunengikhali esibekelwe sona. Ezinye bezifika zizama ukusi-atheka. Kodwa nani izwi likaNkulunkulu namhlanje ebusuku. Sisemthandazweni bazalwane. Qhubeka mama. Nalo lonke ulimi olukuvukelayo luyakwahlulelwa. Lokhu kuyifa lezinceku zikaJehova nokulunga kwazo okuvela kimi, usho uJehova. Baba wethu osezulwini, Baba wethu uJesu Kristu, nakulobu busuku siyaphila sisondela kwasebukhoneni bakho, sithi uphakeme inkosi yamakhosi, umdali wezulu nomhlaba, unguNkulunkulu Baba that is everything and anything unto us. Your word says you are Jehovah Shalom, Jehovah Shammah and Jehovah Rapha. You are Jehovah Elohim. Jehovah Eloah and you are Jehovah El Shaddai. Yes. UnguNkulunkulu Baba onamandla onke. UnguNkulunkulu that is able to do anything for us. Heavenly Father, in the name of Jesus. Nasentambama siyabonga ukwazi Nkosi uthando olungaka onalo ngathi. Ukuthi Baba akukho sikhali that is prepared against us that will work. Heavenly Father, in the name of Jesus, siyabonga Nkosi ukuba noNkulunkulu ofana nawe. UNkulunkulu osithandako, osinakekelako, osivikelako. Nasentambama Baba, simelana Nkosi nomoya omubi kaSathana. Simelana Nkosi nemibuso ebumnyama ngegama likaJesu Kristu. Sithi Baba ayinamalungelo ezimpilweni zethu nasemakhayeni ethu. Baba ngegama likaJesu Kristu siyabonga ukuthi uma sinawe nothing can defeat us. Heavenly Father, in the name of Jesus, siyabonga Nkosi ukuthi ke uthe Baba ezwini lakho as long as sihamba phambi kobuso bakho sithembekile sihamba kuwena being blameless uthe wena uzosivikela wena you'll provide for all our needs. Heavenly Father, in the name of Jesus, we thank you, we bless you, and we receive all this protection, we receive all these blessings right now in the name of our Lord and Savior Jesus. Amen. Isaiah 43. Isaiah 43 verse 3. Verse number 1. Kepha manje usho kanje uJehova owakudalayo wena Jakobe nowakubumba wena Israyeli uthi Ungesabi ngokuba ngikuhlengile. Ngikubizile ngegama lakho ungowami. Lapho udabula emanzini mina nginawe. Nasemifuleni ayikukhukhula. Lapho uhamba emlilweni awuyikusha. Nelangabi aliyikukushisa. Ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wakho, oNgcwele ka-Israyeli, uMsindisi wakho. Ngiyinika iGibhithe libe yinhlawulo lakho, iKushe neSheba esikhundleni sakho. Noma udabula emanzi uzodabula khona ngaphakathi kwamanzi noma ungena ngaphakathi emlilweni uzongena emlilweni kodwa ubuye umthini. Bathatha uShadrach noMeshach no-Abednego babafaka emlilweni, baphuma ngendlela abangayo. Nawe uzodabula, uzongena ezintweni, kodwa uNkulunkulu omkhonzayo angeke akushiye. Asikho isikhali esimiselwe wena esiyophumelela. Woza mfundisi uMasilela uzothandaza. Ngithi asikho isikhali esimiselwe wena esiyophumelela. Baba namhlanje entambama siza kuwena uNkulunkulu ophilayo. Singabantwana bakho uNkulunkulu onamandla. Heavenly Father sithe masigincela kuwe Nkosi. Awuzange usifulathele. Heavenly Father nalezwi lakho uNkulunkulu onamandla ophilayo liphumile simakade sezulu nomhlaba. Heavenly Father namhlanje uNkulunkulu ophilayo yenza umsebenzi empilweni uNkulunkulu ophilayo. Heavenly Father sibonga amandla akho uNkulunkulu ukuthi namhlanje simaka sezulu asesekiwo asesekiwo namhlanje asayoba njalo ngenaphakade uNkulunkulu onamandla simakade sezulu nomhlaba baba usihlengile wena uNkulunkulu ophilayo simakade. Emanzini, uNkulunkulu ophilayo ezindumbeni, uNkulunkulu ophilayo nakuyo yonke laba nkulunkulu laba bapha khona baba. Namhlanje there's no tower, namhlanje there's no altar that is a country that will have power to stand against us, because wena Lord uthatha inkathika, uthinta inkavu yesakho. Heavenly Father, what irritates your eye, oh Lord, oh God, as our names have been engraved in the palm of your hand, you will stand, you will rise in the name of Jesus. As I pray, Lord, oh God Almighty, in spirit and say, Lateya Telekamona, Yatalebosaya, Inale Kamaya, Yebotashata, Ilele Matasia, Yendele Karabata, Ilele Matasia, Ilele Katebote, Yatele Masia Kalabata. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Father. Thank you, Son. Thank you, Holy Spirit. Ngegama elinamandla lomfowethu Jesu Kristu waseNazaretha, namhlanje ebusuku ngikhuluma nazophila. Namhlanje ebusuku khuluma ungashuka kodwa. Namhlanje Nkosi bathi bahlangana, Nkulunkulu namandla, because it was their routine. Beboshiwe edolobheni baba, beshayiwe, bazange banakushaywa, kodwa bakhuluma ne-routine yokudumisa. Ehla amazulu, kwenzeka intando yamazulu. Father, we thank you ukuthi basalindile esibophene basibophe ngazo baba, siyaphumuka namhlanje. In the name of Jesus. Woo! In the name of Jesus. Zonke izinto namhlanje ziphumile. Wonke ama-devil worship amelene nenkonzo nebandla likaJehova, expose them, Lord, for the sake of salvation. Right now, in the name of Jesus. Yenzeka, expose them right now. Yenzeka, expose them right now. Expose them right now. All their gifts to function in the house of the Lord is happening. It is happening. It is happening. Holy Spirit, search. Holy Spirit, right now. Yenzeka! Woo! Yenzeka! In the name of Jesus. Bayabuyisa nezipho zabo. They were serving the kingdom of darkness. But tonight, they are coming back in the house of the Lord. In the name of Jesus. Siyabonga. Siyabonga Moya. Moya namandla. Moya ophilayo. Zonke izifo namhlanje ezisihluphayo. Zonke izifo namhlanje ziyaqhuqa ngaphansi kwegama likaJesu Kristu. I speak life. I speak healing in the name of Jesus. Your life will never be the same. Allow the Holy Spirit to touch you tonight. Allow the Holy Spirit to touch you now. Allow the nature of God. The word says the nature of God is spirit. Let us all be spirit. Let us all allow the touch of the Holy Spirit in the name of Jesus. Touch us, Holy Spirit. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Touch us, Holy Spirit. Touch us right now. Touch us right now. I can feel the baptism of the Holy Spirit right now. It is happening. impilo. I am ready for the stand. In the name of Jesus. Yes, siyabonga siyabonga wethu. Moya kaNkulunkulu, moya namandla, sibongile. Soze bikho ofana nawe, soze bikho olinganiswa nawe. Namhlanje usesenguNkulunkulu, namhlanje ekuseni izwi lifikile ebusweni obumnyama, izwi lifikile kuphuliwe izinto ebekaziphethe ezebhulonga kithi egameni lomfowethu Jesu Kristu waseNazaretha. In the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Everybody say amen. Namhla Nkosi ngiyamangala uma ngibheka emuva kube wena tawukhe ngabe sefe. Isikhathi sikaNkulunkulu, vula umlomo wakho namhlanje, say something kuye, say something kuye, say something kuye namhlanje. Isikhathi sakho noNkulunkulu lesi, khuluma naye, say something, vula umlomo wakho la ukhona, isho kuthise kuye namhlanje ebusuku, khuluma noNkulunkulu wakho. Vula umlomo wakho namhlanje ebusuku, khulume noNkulunkulu wakho, thulula inhliziyo yakho kuye namhlanje ebusuku. Ufane noWana owe wavula umlomo wathulula inhliziyo yakhe wethula. Ningayithathi bantwana bami, ningayithathi phansi. Umoya wami Nkosi ulandele namhlanje ebusuku sengithi Sahlukanise noJehova namhlanje. Uthi baba yimi lo. It's a night of prayer. I-hour lokukhuleka. Isikhathi sakho. Ukhona umfundisi uMsweli. whatever has been said about me. Ngibuyisa nezinto ezithathiweko kimi, nezinto ezibhenjweko emkhathini, neziboshiwe ngaphansi kolwandle emanzini. Uthi uNkulunkulu namhlanje ebusuku ngiyakuphulula nasefemelini yami, abobhuti bami, abosesi bami ababoshiwe, ngiyakuphulula namhlanje ebusuku. Cela uphakame ngeenyawo zakho la ukhona. Namhlanje ebusuku kunezimo ozibona ukuthi zibophile, kodwa namhlanje ebusuku bophulula mntanami, bophulula sisi, bophulula mama, bophulula baba, ureverse ngegama likaJesu, ureverse, reverse igama likaJesu. Ungene ekhaya, ungene efemelini yakini, ungene uthi baba naku ubhuti wami, naku sesi wami, ngiyabophulula, ngiyaniveza ngegama likaJesu namhlanje ebusuku. Ake ungene efemelini yakini, ungene emndenini wakini. Abanye sebasinikele nasezangomeni, abasazi uthi baba ngiyangena komfowethu nalesangoma sakhe, baba ngiyamkhipha ngegama likaJesu namhlanje. Ithuba elifana naleli basalwane liveli kaningi. Ophulula umndeni. Cela ungene, ungene, ungene. Nasemsebenzini wakho ungene ngegama likaJesu. Kunezinto osibonako zenzakalako. Uthi baba enough is enough. Ngiyaphela namhlanje ngegama likaJesu. Kanti sengabheka konke. Yandise. UnguNkulunkulu ozwayo. Yandise. Bashele baba uNkulunkulu izandla zami. Simshayele izandla futhi kakhulu. Size emkhulekweni bazalwane, aselapho solala. Thi makhelwane ungakulingi ngasowodzela duze sisemkhulekweni. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyabonga. UNkulunkulu uyalalela aphendule umkhuleko. Kusenyuse sisi. Gonna have a short break just to have something and we come back. Amen. Protocol still works. Sithi nakaNkulunkulu abafundisi kuqala nabomama but ngizocela kanje bazalwane ukuthi while abafundisi ibaqala but lela tafula lela singacela sisebenzise sizisize and after bese abafundisi basizile.